Nathi kulamawa namaqhethuka hamba nathi kulamhla ndinyuka wena sombawo unguThixo nenceba engathethekiyo akutsho mna kusho uDumza kaMasana. Sawubona mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidingo kaNkosi yami your host yangihleka lensizwa kaKhoza yangihleka lensizwa kaKhoza kodwa ke siyajabula ukuthi sibe naye. Siyakwamukela nawe mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. I'm Didi ngokaNkosi I'm your host ukuze kube lona lelo hora lesikhombisa. Mfowethu Khoza sawubona. Sibingelele mfundisi nabalaleli. Sibabingelele siyambonga uNkulunkulu kumnandi ukubuya sibe khona sizohlaziya izwi likaNkulunkulu. Ngiyethemba lokuthi sakhane ngalo abantu basizakale bamazi kangcono uNkulunkulu bagqugquzeleke ukumthanda nokumlandela nokumethemba uNkulunkulu wethu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Sithatha intambo nje sithatha kuHamza umfana obehlele esiqini sikaDaviola kusuka ngehora lesibili kuze kube manje usebenzile kakhulu Hamza naye wenza izimanga zakhe njengoDaviola. Ngiyazi ke ukuthi nina enuthandayo umculo oHamza ndlalele wona namanje nisasho nithi hawu kumnandi impela ukuba semsakazweni ivuma 103 whether uDaviola whether uHamza whether uMama Nkosi noma uMhlongo nobaba Khoza kuhlale kumnandi nje la ekhaya. Siyajabulana ngokuba nawe mfowethu Khoza. Kunezinto eziningi mfowethu abalalele abazicelayo. Kwesinye isikhathi ngiyaye ngithi sesikhulume ngalama topics kaningi kepha abalaleli mabaloko bewacela siyaye sithi lolu hlelo olabalaleli namuhla ke kunabalaleli abaloko bebuza ngale ndaba yezilimi. Ngicabanga ukuthi kulolu hlelo sesibe namahlandla ambadlwana impela sikhuluma ngawo. Angazi noma khona la bengazwisisi khona noma mhlambe kukhona la bengalalele khona sikhuluma ngalolu hlelo kodwa ke akona okwethu umkhathini ukuthi abalaleli mebecela singabanikezi lokho abakufisayo. So namuhla ke sizokhuluma ngalolu daba lwezilimi ezikhulunywa emabandleni noma ezikhulunywa abantu abasindisiwe esikhathini esiningi okuvela across as if kwi-level yokusindiswa komuntu noma kutshengisa ukukhula komuntu enkosini noma kutshengisa ukuthi ngempela lo muntu usindisiwe. Ngiyazi ukuthi thina lapha eSound Doctrine Fellowship sesibe nabazalwane amambadlwana asebashiya inkonzo ngoba singayikhulumi ilimi noma singenzi ngalendlela abalindele ngayo. So kubona uma ungakhuluma ilimi kusho ukuthi umoya engcwele akekho la ekhaya because ngokukholelwa kwabo ukuthi one of the signs ukuthi umoya engcwele ukhona la ekhaya noma ukhona kuwena ibonakala ngalento ukuthi ukwitize ukhulume lezinto abayibiza ngelimi. Ngiyafisa ke ukuthi siphinde sichaze lento ingachazwa yithina kepha sibhekise ezwini kaNkulunkulu ukuthi thus says the Lord about this thing yelimi. Kepha ke ngenjwayelo umkhathini ngaphambi sikwenze lo siyaye sikhuleke. Cela usikhulekele namuhla. Siyakubonga Baba ngomusa wakho kuthina. Indodana yakho ihlile emazulwini yazofa esiphambanweni ukuze izono zethu zikhokhelwe. Ulaka likaNkulunkulu lwaneliswe lungabe lisavutha njengomlilo kithina zoni. Siyakubonga Baba ngokusithanda bese uyasikhetha nathi usibizele ensindisweni kungenxa yemisebenzi yethu emihle nokulunga kwethu kodwa ngenxa yomusa wakho nothando osithande ngalo kuKristu Jesu umsindisi wethu. Siyakubonga futhi nangezwi lakho
Siyakubonga ngomoya ongcwele osinikeze yena neziphiwo asinikeza zona ebandleni wasibhalela neBhayibheli ukuze sizazi nokuthi ziuhlobo lweziphiwo futhi simele ukuyisebenzisa kanjani ukuze ibandla lakho lakheke. Sisize Nkosi namhlanje masixoxa ngesiphiwo sokukhuluma ngelimi. Umoya ongcwele asithulula ebandleni lakho ukuthi sikwazi ukusiqonda njengalokhu wena wasambula, hayi njengalokhu abantu besenza nje bese besebenzisa amagama aseBhayibhelini ukuqamba izinto engahambisani kodwa nentando yakho. Sisize ke sikhulume ngokuthobeka nokuhlakanipha. Ngiyakhuleka ukuthi babe baningi abavuleka amehlo bakwazi ukubuka izinto ngehlo lakho njengoNkulunkulu. Sikhulekela ukuthi ibandla lakho liya ngokuya lirefineka, lingcweliseka, libuyela eqinisweni lezwi lakho ukuze wena ukhazimuliswe futhi abantwana bakho bakheke okwangempela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngaleli thuba egameni lika Jesu. Amen. Amen. Mkhathini ni khonze njani lapha ekhayeni? Inkosi nathi lapha enumber 6 Harvey Road njalo ngo11 makwamasonto suke sihlangene. Siyambonga uNkulunkulu uyasiza kuba mnandi masibona abalaleli bezivakashela bezosibheka ukuthi kuqhuba kanjani. Abanye sebejwayele ukuvakasha nje, abanye baze bagcine bekhonza nathi. Siyambonga uNkulunkulu makuleza indawo nje ngasePinetown sikhona mawudinga indawo yokuhlanganyela khona. Lapha eduze kwa neMontclair, mongasondela nje lapha eMontclair number 191 Wood Road ngasenqanqotheleni idolo lapha eMontclair Wood Road. Umufike lapho usufikile nje just across the road. Kanti nalapha eHammersdale esibuko sezwe high school moya khona uzoyithola le imfundiso, uzoyithola iSound Doctrine Fellowship ngaphansi kwamfundisi ubaba uMhlongo khona lapha eHammersdale. Engithemba ukuthi nabo bakhonze kahle kakhulu. Asibonge kakhulu kibo bonke abazalwane ababe senkonzweni lapha eHammersdale. Bengithi ubaba uMhlongo uzobe khona ezozibongela yena kepha ke ngengqinamba zempilo ekhaya akakwazanga ukuthi abe nathi namuhla. Naye nimkhulekise kakhulu nasemndenini akuphiliwe kahle. uNkulunkulu athi abavakashele naye ngomoya ongcwele sibabeke kakhulu enkosini. Kodwa siyabonga kakhulu bekugcwele emkhathini. It was a beautiful service. It was just so beautiful ukubona abantwana bakaNkulunkulu bezobungaza into yenziwa uNkulunkulu. I-presence yabantu nje wena mkhathini kimina ithi size ukuzo identifya nalento eyenzakalayo. I-presence yethu ithi amen, ithi kuyikona siyavuma, because abantu uma bengahambisani nento ikakhulukazi enoNkulunkulu phakathi abafuna ukuyimandakanya nayo. So uma beze ngenhloso bazi ukuthi benzani. Ngithi bonke labo bantu, it was packed, it was beautiful, it was lovely, it was just a lovely service. Uthini umkhathini? Siyabonga uNkulunkulu. Kuhle uma abantwana bakaNkulunkulu behlangene ngezwi likaNkulunkulu. Abantu bayahlangana bagcwale babe baningi kumpintshane bese bethembisana imali, bethembisana into zasemhlabeni, kwenziwa imgilingwane engabasiza abantu. Kuhle kumnandi mfundisi ukubona abantu beshisekela iqiniso, beshisekela ukumazo kwangempela uNkulunkulu. Sebekhathele ukudlala, baye basho njalo abaningi mabeqhamuka. Bakhathele imidlalo manje nemgilingwane, bafuna iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Umuntu kuyaphila ngalo, yile liletha insindiso, yile liletha spiritual growth kumuntu wangaphakathi, ufunde nokunqoba ilingo, unqoba izono empilweni yakho, uNkulunkulu akhazimuliswe ma usothandweni neqiniso. I was about to say that mkhathini ukuthi mhlambe thina njengabantu uNkulunkulu asibeke kulama responsibilities asibeke kuona, sinenhlanhla yokuba ne-view ebanzi kunabanye abantu. But truth be told ukuthi abantu ngempela sebakhathele imidlalo neinganekwane. Abantu sebakhathele ilevangeli ngilibiza nge-fast food
evangeli sebakhathele imfundiso eyigitaza indlebe even though izwi lithi ngezikhathi zokugcina zizogcwala lezo zinto lezo impela zigcwele but baningi abantu bakaNkulunkulu sebekhathele ilento bakhathele ngempela mkhathini bakhathele people don't want indlebe zabo zigitazwe anymore abantu balilambele izwi kaNkulunkulu isivuno sikhulu kepha izisebenzi ezisebenza ukudla kwempela kweqiniso zifew kepha truth be told abantu sebakhathele ukudlalwa kade kudlalwa ngabo yonke leminyaka akasiza uNkulunkulu akalethe imvuselelo yothando lwezwi likaNkulunkulu mabethi abanye ayibuyele emasisweni kuthina ayibuyele emasisweni ezwi likaNkulunkulu siyeke ukuzakhela manje izinto sibuyele embhalweni ngoba ithembekile yona iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuyala ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle yokulunga asihlale nezwini asizwe nangumzalwane mabukhoza ukuthi yena uthini sanibonani bafowethu enkosini siyabonga kakhulu ngesinkwe nesihlephelela sona ikhathi ngekhathi eniyitholayo lapha emsakazweni simbonge kakhulu umoya wokuphila umoya sawuthunyelwa ubaba uyahwa ngendodana yakhe uyahushwa ngamashiyakhe siyabonga kakhulu bafowethu sinenjabulo ngaphakathi yokusherisha nokuhlephula nani sinkwa imnandi itopic yenu namhlanje yokuthi amabandla kufanele aphathwe kanjani ngiyisebenzi ezibekwe umoya wokuphila umoya oyingcwele ukuthi kube izona lezo izisebenzi eziphethe umsebenzi wamabandla la into engicela ukuthi ngiyiphakamise bafowethu uJesu ayikhulumayo kuMatthew 23 verse 8 engibona ukuthi mhlawumbe yona eyinkinga edala ukuthi le nkulumo ethi ubuholi bebandla nezimvu nabazalwane kufanele ukuthi kube khona imikomo elandelwayo iyona le engicabanga ukuthi uJesu wezama ukuyigwema ngesikhathi ethi ningabizwa ngabefundisi ningabizi umuntu futhi ngobaba ngoba ninomfundisi oyedwa ezisho yena uJesu ngoba ngisho nalapha eRevelation esikhathi uJesu addressa uJohn methi bhala incwadi ubhalele isisebenzi ukuthi ke kuboyo ngesingisi kuthiwa to the angel of Smyrna to the angel of that particular church but usuke eqonda ukuthi isisebenzi ngoba thina singabafowethu singabazalwane leli gama lithi mfundisi akulona yini likaJesu kuphela bafowethu enkosini siyabonga mfethu ngiyazi sizokhuluma ngezilimi la kepha labalaleli kade beyibuza lembuzo okwakha isithombe sokuthi siyayiziba mhlawumbe imibuzo yabo abazi ukuthi baningi abantu abashayayo asikwazi ukuthi siphendule wonke umuntu ngosuku lodwa lo baba ubuze lo mbuzo kule sente edlule kule topic besikhuluma ngayo samthembisa ukuthi sizomphendula kuleli sonto so sizomphendula kuleli sonto kepha singaphenduli yena yedwa nangu umunye somphendula sawubona siyakwamukela angibingelele baba unkosi no baba umhlongo lapho eLokhuzaneni estudio njengamanje kanye no baba uLokhuzane ubaba Ukhoza umfundisi Ukhoza kahlahle nonke ngabafundisi imina uZondi lana entshanga baba baba kune verse baba lana elikele ngihluphe kakhulu uxolo ngalokho baba kune verse elikele ngihluphe kakhulu baba unkosi lapho khona umpostoli Paul ethi uma
mhlawumbe ninikwa noma niphiwa mhlawumbe ukudla ningabobuza ukuthi lokho kudla lokho bekade mhlawumbe kwenzelwe ini noma mhlawumbe bekade kuhlatshelwe mhlawumbe abantu abangasekho mhlawumbe bekade kuhlatshelwe mhlawumbe ithixo noma yini manje ngiyadideka baba angazi ngiyacabanga ukuthi angedwa kulokhu kudideka ngoba ngilithola leliyazi lithi umpostoli Paul wayesho ukuthi ningabobuza ukuthi lokhu kuvelaphi kepha anodla. Lo mkhathini ubebuza ngayo lento le clarity ukuthi kuyadliwa noma kudliwa because umpostoli Paul usho lento le. Now it's a issue la yokuchaza issue of do not ask questions of conscience ukumchazela lokho. Then wogcina esizomthatha lo mkhathini ngiyafisa ukuthi sibaphendule bonke lawo because we've not had time to answer them leyikhathi ezidlule, so kwangathi masibaphendula privately kunezinto Good afternoon, bafundisi bami engibathandayo, uPhelinze Mandayi, sinale engikhuluma ngayo yokugruma ingane isencane. Thina abazali bethu babe sigruma singazi ukuthi siprepare future, yabona. Ngizalwa umfundisi, siyathandaza zonke izinsuku ekhaya. Nge-Saturday siyahamba siya ku-Sunday school, nge-Sunday sisesontweni. Uyabona ulalele nje nezwi ubamba izinto ezikhulunywayo amavesi seyingane. Sengikudigesta okuningi manje sebahamba abazali ukuthi nje nazi nezivunguvungu ababesishumayeza ngazo ukuthi emhlabeni siphila emhlabeni wenhlupheko. Uphila kuzona zonke ngokufanele uyinqobe ngezwi and uyazinqoba. There's so many things ngiyengibabonge bengasekho ngithi nje ngangazi ukuthi bangishiya negift engaka. Okunye ku-materialistic kwasemhlabeni cha akubalekile. I always thank and cherish le gift abangishiya nayo uNkulunkulu. All right, hilabo mkhathini. Ngicela sibaphendule mkhathini and then we move on to isihloko sethu sanamhlanje. Uma ngiqala ngalobuze ngokusetshenziswa kwamatemu elithi baba nelithi mfundisi, uJesu wayeqwashisa abafundi bakhe against abaFarisi ababewasebenzisa lamagama beyibiza ngorabbi teacher, bethanda nokubizwa ngobaba okwakusignifya ukuba neauthority phezu kwabantu, nokuba sengathi ubazela abantu ngokomoya abadepende kuwena baqhamuka kuwena. Wayethi uJesu-ke ningabe nina njengalabaFarisi, ningabobizwa ngobaba no teacher. Uyedwa ubaba wenu usezulwini, uyedwa umfundisi wenu imini indodana yomuntu. And that is true. Akekho okhompyutha nobaba osezulwini, akekho okhompyutha noJesu as our ultimate teacher. Kodwa ke siyawabona amatemu esetshenziswa in a different sense kwiTestament Elisha. For example, igama elithi baba liyasebenza for ubaba wakho okuzalayo ngokwenyama ku-Ephesians 6 verse 1 lapha kuya ku-4, hlonipha uyihlo nonyoko. So ke siyababiza ubaba bethu abazala emhlabeni ngobaba. Siyabona futhi lisebenza in a spiritual sense ku-1 Corinthians 4 verse 15 uthi uPaul ibandla laseKorinte, I became your father in Christ Jesus through the gospel. So liyasebenza igama lokuba ubaba womuntu ngokomoya ngoba umholele enkosini ngevangeli. Ngamanye amazwi you can't expect ukuthi uPaul uyona under inspiration kaMoya Ngcwele mayisebenzisa lamagama akoni. Kuvumelekile ukusebenzisa igama elithi baba for umuntu okholele enkosini or for ubaba okuzele ngokwenyama. Bese lithi teacher, ni iBhayibheli futhi liyakhuluma kakhulu ngegama elithi teacher ku-Ephesians 4. Makhulunywa ngeziphiwo, wanikeza abanye abapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabefundisi. So ke ibandla linabo abefundisi. Siyakubona ama-examples amaningi futhi alokho nasencwadini yezenzo. Bayabizwa abantu ngabefundisi, bayabizwa ngabelusi, pastors and teachers.
ngamanye amazwi uJesu wayengathi alingasetshenziswa kuleyo sense igama, wayesho ukuthi lingasetshenziswa ngale ndlela abaFarisi ababelisebenzisa ngayo yokuyishaya abantu abaphezu even komthetho kaNkuluNkulu, sebebeke yabo imithetho ngoba bethi bawo teacher and fathers. I know a gentleman obekase Bible College bengimfundisa Bible College owayeka washiya phansi Bible College. He was very good eshiswa ileli gama lokuthi kunabantu ababizwa ngabefundisi, and he took that very literally ukuthi abantu ba, so it was important ukuthi lo mlaleli simphendule. Ezinye zezinto balaleli ukuthi mhlambe siyicacise, it is by choice ukuthi la Sound Doctrine Hub asiscreen ama calls. Umuntu mefona asimazi ukuthi uzothini, simthatha njengoba enjalo. It is by choice ukuthi asiscreen ama voice notes. So mesingakuphendulanga ukuthi nje asifikanga kuwena ngalolo suku ngenxa yesikhathi, hayi ukuthi khona esilalelayo bese sithi le angeke sidlale. It is by choice. The thing is, lezi zinto esizenzayo nalezi zinto esikhulumayo azikhulunywa uNkosi, azikhulunywa uMhlongo, azikhulunywa umkhathini, zikhulunywa yizwi lenkosi. So there's no need to screen. Ingakho sithatha nabasigxekayo, nabasithukayo, nabasicomplimentayo, sibathatha bonke equal ngendlela kungako. So it was important ukuthi sidlule kuloko esidlule kona. Sibiyeleke esihlokweni sethu sanamhlanje emkhathini. Laba abantu bayakwitiza emabandleni kaNkulunkulu, kune chaos, ngibiza ngechaos ngoba bonke bakwitiza ngesikhathi esodwa. Kwesinye isikhathi umfundisi ukwitiza efundisa, kwesinye isikhathi umfundisi ekwitiza ethandaza, kuyakwitizwa nje ebandleni. Asiqale nje la, yini lo mkwitizo okhona esiwubona emabandleni? Umkwitizo mana yodwa mfundisi, ngicathi uyalibala ngoba khona lo buze ngokudla okuhlatshelwe iThixo. Oh, okay. Mhlawumbe sidlulekena masinyane. U1 Corinthians 8 siyawu-applya endabeni yezinto ezihlatshelwe amadlozi la ezweni lakithi, noma wawubhalwe mayelana nokudla kwakuhlatshelwe iThixo endaweni yaseKorinte. Kwakunamathempeli, abantu bahlabe lapha ethempelini, inyama ibeningi kakhulu bangakwazi ukuyiqeda bese nyadayiswa emabhusha akhona eKorinte. Abanye abazone bayithenga bayayidla, abanye bathi abayidli inyama ngoba ingenza ukuthi yayihlatshwe lapha emathempelini. Abanye banabantu abahlabela iThixo emzini yabo babameme, babhalela uPaul bathi senze njani Paul. In summary uPaul uthi inyama ayinalutho ngoba iThixo was exist. Noma umuntu angakhi statue sibe lapha yana asiphili le stage, asiyikhothi lenyama, sithinti lenyama. Same thing namadlozi. Abantu bakithi abawakhonzayo, abanye bathi abawakhonza kodwa siyazi bayakhuleka, bayacela kona, bayabonga ukwakhonza lokho. Awa exist. Umuntu mayiseshonile useHades, mawuthi bengakholwa usezulwini, makuthi bekade ekholwa akabuya azothinta lenyama abathi bayihlabela yena, noma bangayisa emsamba ishunqisela impepho. Ngakho ngamanye amazwi ayinalutho inyama, ingadliwa nje. Kodwa uPaul bese yabaqwashisa ukuthi ugade ungathi mawuyidla inyama uyithole sewulingeka ukubuyela ezintweni zeziThixo, ngoba manje uyoyidla la behlangene khona bekhuluma ngalezi zinto abazethembayo, benza imigilingwane yakhona, ugcina usulingeka wayothi abagadeke emathempelini ukuthi abangayi bayodla khona ngoba itafula lamadimoni lelo akufanele bona basondele kulona. Wayesethi futhi abagada ukuthi bangakhube abanye abazalwane. Wena owazi ukuthi inyama ayinalutho uyayidlela nje, ayikho inkinga. Ugade lo ngazi ocabanga ukuthi lenyama ngempela ingcolile, mayikhubeka ngcono vele ungayidli kwanhlobo-ke wenzele yena. Kodwa ngamanye amazwi emleli verse alikhothile, maye umuntu ekumemile bekukudla phambi kwakho uthi ungabuzi nokuthi bekwenze njani, idla nje ngoba yonke into kaNkulunkulu. Kodwa makukhona okhubekayo bese kuyakuyeka ngenxa yalomzalwane othi hayibo uyazi leyo nyama beyenziweni, mhlawumbe uqala umfundise ke before udla. Kodwa ngamanye amazwi inyama ayinankinga mayidliwa, gada ukuthi kodwa ingakudonseli emcimbini yabantu abakhonza abantu abangasekho bekhuluma kubona becela kubona. Nangu-ke umusa kaDlomo utsanibonani bafundisi bami, kuyintokozo ukuthi namhlanje nizokhuluma ngezilimi. Ngihlezi ngithe du ngilindele ukuzwa iqiniso ngalomkwitizo. Asikwitizo. Umfundisi mekhuluma ngokukwitiza ukhuluma
ngalokho abantu abakubiza ngezilimi kodwa okuyimsindo engezwakali ekhulunywa emabandleni lamabandla kuthiwa charismatic noma amabandla kamoya bakhulume kanjalo. Into yokuqala esiyibonayo mfundisi ezwini kaNkuluNkulu, the first time ilimi iqhamuka encwadini yezenzo chapter 2 kuze kube sekugcineni kweBhayibheli njalo mayivela ilimi zama languages. Mhlambe kuyasiza masebenzisele lo gama ngoba igama elithi ulimi kahle kahle lichaza ilanguage vele. Uyasibona leso sibonelo kwizenzo chapter 2 kusukela ku verse 4, bonke bagcwele umoya ongcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho umoya wabapha ukuphimisela. Bese siyatshela ukuthi kwakukhona abantu abasuka endaweni eziningi ehlukahlukene ku verse 5. Ku verse 6 sekuzwakela lokho kuduma kwabuthana uquqa balididekile ngokuba yilona lo wabezwe ekhuluma ngolimi lwakubo. Bathuka bamangala bathi bonke laba abakhuluma yakubona nabaseGalile ku verse 7. Pho kwenziwa yini sibezwe bekhuluma ngolimi esazalwa ngalo na zibalweke inhlobo amaphethe ku verse 9 amaMidi ama-Elamithi abaseMesopotamia abaseJudiya abaseKappadosia abasePonto abaseGalatia abaseGibhithe Libya. Ungazi if kwakukhona even amaZulu wawungathi amaZulu amaXhosa abakhuluma isiBhunu abakhuluma isiSuthu abakhuluma isiTswana abakhuluma iSpedi. The point is kwakuwama languages angempela. Akukho ke lasibona khona ezweni kaNkuluNkulu izilimi zingesiyo ilanguage. Lento yokukhuluma imsindo engezwakali iqalela ngabo 1906 eAmerica. Kwakhona into iAzusa revival kwaqala kwaqhamuka lento ke eyayintsha for centuries ebandleni kusukela ngekhaza abapostoli kuze kube lo 1906 yayingekho lento ebandleni kaNkuluNkulu. Kwakuwama language ngesikhathi kwenzeka then anyamalala after ikhathi zabapostoli iphelile kunezizathu futhi lokho sibona ku 1 Corinthians. Then ke ibandla lalikhuluma nje izilimi zalo ejwayelekile. Ngo1906 kwaqhamuka kabantu bathi kune umoya ongcwele wehle kabusha kunento entshe evelile kwaqhamuka lemsindo ke esibona namhlanje abantu abayibiza ngezilimi. Kodwa nje in short before even singene khona akusiso lesiphiwo sezilimi iBhayibheli likhuluma ngaso, imsindo nje engenziwa unombani ayiveli kumoya ongcwele kodwa abantu bayadideka bacabanga ukuthi isiphiwo sikamoya ongcwele. Uselapho nje ukuthi akusona isiphiwo sikamoya ongcwele. Uphumzile kaMdawungu uthi amen zinceku zami. Uthi sisesikhona ukuzwa izimfundiso ezakhayo. Ngiyabonga kakhulu ngetopic yezilimi. Ngake ngezwe abanye bethi bazifundiswa umfundisi abakhonza ebandleni abakhonza kulo. Omunye uthi umfundisi wathi akaphakamise ngendlela afuna akaphimise ngendlela afuna ngayo ukusho ngayo wathi elikhulu elisho umfundisi efuna ukusho ngayo elikhulu elisho umfundisi ukuthi akasho lokhu okufikayo engqondweni. Zimbili izinto lamkhathini kulento ekhulunywa uPhumzile. Ukufundiswa umfundisi. So kusho ukuthi sithe ezwini lenkosi sibona ukuthi isiphiwo sikamoya. La sibona kunabantu abafundiswayo, whether abafundiswa umfundisi noma baya esikoleni. But okwesibili ukuthi akukhulunywe noma ngabe yini okufika ngengqondweni. Bese ke uyabuza ke uPhumzile kaMkhathini kaMdawungu uthi ikhona yini into enjalo zinceku zami noma izilimi umuntu eziphiwa umoya ongcwele nguyena umoya ongcwele opha umuntu ukuphimisa ngendlela yakhe umoya. Now 2 things or maybe 3 things lamkhathini. 1 ukuthi isiphiwo sikamoya, 2 ukuthi siyafundiswa, 3 uma kuyisiphiwo sikamoya ingabe leso siphiwo sisekhona namuhla ukuthi umuntu angavela enkonzweni namuhla on 2026 February avela ukukhuluma izilimi ngoba aphiwe umoya oyingcwele. Ingabe kusekhona into enjalo? Umoya ongcwele wayesikipha lesiphiwo kwakukwazi ukukhuluma ilanguage ongayifundanga njengoba kade sibona encwadini yezenzo. Umoya ongcwele akakaze akhipha isiphiwo sokwenza imsindo engasiyo ilanguage. Noma ungayihlanganisa zonke izizwe emhlabeni zibe sendaweni yodwa ilalela abantu abakhulumayo akekho ngakhuluma njengasencwadini yezenzo. There is no reason yokucabanga ukuthi
kukhona into eyashintsha. iBhayibheli lisikhombisa ukuthi there's any other sort of tongues engasona izilimi. Into eyenza thina sicabange kanjalo ingoba sesisuke sayemabandleni akhuluma imisindo, sayitshela ukuthi ayikushuthi njengoba beyibiza ngezilimi lento neBhayibheli malikhuluma ngezilimi kushuthi yona. Noma sibona ukuthi eBhayibhelini cha ilanguage ngempela eBhayibhelini sitshela ukuthi ayikushuthi khona enye meaning, ayikho ke enye meaning thina sesitadisha iBhayibheli. Kodwa mawubuka u1 Corinthians 14 ukunikeza nezinto ezenza ubone mfundisi ukuthi noma labantu bese bakhuluma ngezilimi zeBhayibheli akuzona ngempela, ngoba nemqathango uNkulunkulu umoya ongcwele ayibekayo la ku1 Corinthians 14. Asikhumbule u1 Corinthians 14 ubhala umoya ongcwele ngesandla sikaPaul. Abayilandeli lemqathango le. For example, uthi uNkulunkulu la kuverse 27 1 Corinthians 14 uverse 27, uma kukhona okhuluma ngelimi ababe babili noma babe bathathu beyihumusha ngokudedelana. uNkulunkulu lo shoyo yena lo ophana isiphiwo seyilimi. Akukhulume 2 or 3 people, akukhuluma wonke umuntu ngezilimi. Futhi ayihumushwe abantu abadedelana bangakhulumi kanye kanye. uNkulunkulu usho njalo. Wonke lamabandla apractice lento athi izilimi awayilandeli lento le. Bakhuluma bonke kanye kanye. Kungabi khona ohumushayo ngokujwayelekile noma sometimes uzobone kukhona abazama ukwenza kodwa still bakhuluma into engasi language, akekho ohumushayo, bakhuluma kanye kanye abadedelani bayamziba umoya ongcwele kulento ngoba vele le practice abayenzayo ayiqhutshwa umoya ongcwele. Uthi kuverse 28, kepha uma kungekho ohumushayo lowo ke okhulumayo makathule ebandleni ayikhulumele yedwa nakuNkulunkulu. Even ngesikhathi sisakhona isiphiwo sangempela sokukhuluma ama language, uma wayengekho umuntu ozoyitranslate ukukhuluma isiGreki ngempela umoya ongcwele ukunika ability yokukhuluma isiGreki, kodwa la kuthina akekho nesiphiwo sokuhumusha isiGreki, thula ebandleni usho njalo uPaul. Ngamanye amazwi akufanele ngabe ukufika ebandleni kukhulunywa ilanguage ongayizwa. That thing should never happen ebandleni kaNkulunkulu. Makhulunywa ilanguage ongayizwa kufanele itranslate. In fact uzathi kuverse 23 khona la 1 Corinthians 14 lo athi ngakho ke uma ibandla lihlangene ndawonye bonke bakhulume ngezilimi bese kungena abangenalwazi noma abangakholwa, abazukusho yini ukuthi niyahlanye na. Yake yenzeka lento mfundisi. Unkosikazi ememe iside la kubo lomndeni kwakunenkonzo special la esasihlanganyele khona. Wabuze sehamba lo munye ubaba wasemndenini wakankosikazi owayengakholwa. Uthi ngimzwini umfundisi obeshumayela. Kodwa bese kuyini le nto bese beyisho sebekutiza bakhona mhlamba baphambene kancane emakhanda la. Kubuye ngathi siphambene emakhanda kumuntu ongakholwa mayisifica okoqala simemeza sonke kanye futhi sikhuluma into esingayizwa thina esishoyo nabalaba abazwayo abayizwa lento eyisho engathi khona ukuphambana ekhanda. Wayeshilo uNkulunkulu ku1 Corinthians 14 verse 23 ukuthi akufanele ibandla lakhe libukeke kanjalo. Ngakho thina esikhuluma ngezilimi singawulandeli u1 Corinthians 14 siveza evidence ukuthi kakusiya umoya ongcwele lo sinikeza lezi zilimi. Mina mfundisi ngeke ngakhuluma ngezilimi lo ngakho la uNkulunkulu angikhipha khona. Enye izinto eyenza ngabona ukuthi akusona isiphiwo sika moya ongcwele lesokuthi noma ngonile ngifana nomuntu owile nje ngihlehlile kuNkulunkulu kungakhulekeki lento eyenzeka nje ngoba sengijwayele. Lemsindo ngayisho noma nini ngayizwa ngelinye ilanga kwivideo ishiwa isidakwa silingisele omunye wabaculi. Nezangoma zinayo into ecishibe kanje, lento umsindo nje nombana ngawusho akusona isiphiwo. Asilakhi ibandla. Akekho umuntu owakhekayo ngale yamsindo mayenziwa esangempela isiphiwo kwakuyi language bese ke iyahumushwa ebandleni abantu babona ukuthi amandla kaNkulunkulu ngempela. Futhi there's a reason why uNkulunkulu wasikhipha lesiphiwo bese eyasimisa lapha verse 21. Funda 1 Corinthians chapter 14 ebese uzibuza umbuzo wena ke okhuluma ngale ilimi noma wena ofundisa abantu ukukhuluma le ilimi ukuthi awuhlangene ngobe kusho izwi lithi umuntu ongenayo ngeke abuza ukuthi anihlanyeni. Nangu umunye emkhathini uzothi ayasihlanye akulona ilanguage yasemhlabeni le.
ilanguage yesingelosi izwi lisho njalo lithi ilanguage yesingelosi angikaze ngihlangane nengelosi angikaze ngiyibone futhi angiyazi ingelosi ukuthi ikhuluma luphi ulwimi akukho futhi nasezwini lenkosi la sitshelwa khona ukuthi ulimi lezingelosi but umuntu okhuluma lezilimi uzothi nezwi liyasho ukuthi ulimi lezingelosi simphendula sithini lo muntu la. Mhlawumbe before ngifike kuleyo ngoba i1 Corinthians 13 le uPaul mention khona ilimi zeingelosi kodwa kuyasiza ukwazi ukuthi uNkulunkulu wayesinikezelana vele lesiphiwo. What was the purpose yokuthi kube khona abantu abakwazi ukukhuluma amalanguage abangawafundile? Uthi ku verse 21 of 1 Corinthians 14 emthethweni kulotshiwe ukuthi ngezinye izilimi nangeindebe zabanye ngiyakhuluma kulesizwe kodwa noma kunjalo asikungizwa kusho inkosi. Athi ku22 kanjalo ke izilimi ziyisibonakaliso kwabangakholwayo hayi kwabakholwayo. Kepha uprofeti kuyisibonakaliso kwabakholwayo. uNkulunkulu wayezama ukutshela uIsrael something ngendaba yezilimi. Uverse 21 uquote uIsaiah chapter 28 verse 11 to 12. Lapho uNkulunkulu wayedila noIsrael egoloza uIsrael engafuni ukulalela uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu njengoba nigoloza kanjena ke indlela engisenzokhuluma ngayo ngani nizozwa ukukhulunywa amalanguage eningawazi emagcekeni enu okwakhomba ukuthi ayobe sefikile amaBhabhiloni ezonqoba isizwe sakaJuda. Bayothi behlele eJerusalem beze kukhulunywa isiBhabhiloni la eJerusalem okukhomba ukuthi uNkulunkulu usezoba destroyer uzobaphanisha ngokugoloza kwabo. Ngakho uPaul uquote lo verse uapply to indaba yesiphiwo sezilimi. Kwakuyindlela kaNkulunkulu yokuthi kwiJerusalem njengoba nigolozile ngathumela indodana yami naze nayibulala kunokuthi nikholwe iyona ngiletha ke judgment phezukwenu bezwa manje eJerusalem phakathi kukhulunywa izilimi abangazazi. uPaul besethi leyo nto iyisign kubantu abangakholwa isign yejudgment kaNkulunkulu phezukwa amaJuda anqaba ukulalela uNkulunkulu esakhuluma ngolimi lwabo. Kufana nomuntu mayethi mfundisi umzali usekutshele kaningi athi ufuna ngize ngikhuluma ngesibhunu yini ngani uNkulunkulu wenze njalo. It was a sign yokuthi ngiyanilaqaza ke manje maJuda sengizoya kwabezizwe. It was really a sign for abantu bakwa Israel lento yilimi ngakho ingaqhubekanga ibe khona nje. Asithinte kodwa le othi izilimi zeingelosi. uPaul ku 1 Corinthians 13 ufuna ukuvezela abazwana baseKorinte ukubaleka kothando. Uyabatshela ukuthi lento yenu yokuthi nazise iphiwe ikamoya kodwa ningathandani ayisizi. Bese enza izinto eziyihaba. Asho izinto ezifana nokuthi ku verse 2 1 Corinthians 13 noma ngiprofeta ngiqonda imfihlakalo zonke ngibe nokwazi konke noma noma ngaba nokukholwa okugudluza izintaba kodwa mangenalo uthando anginto yalutho. Okokuqala kekho umprofeti owake waba nolwazi lonke uNkulunkulu kuphela nolwazi lonke. Kusobala ukuthi uPaul usebenzisa ihaba to make the point ukuthi kudingakala uthando ukuze anything isize. Akekho wake wagudluza izintaba noJesu akaza ayigudluza izintaba. Wake washo ukuthi ukukholwa mawunakho kungagudluza izintaba kodwa again indlela yakhe yokuexaggerate to make the point ukuthi ukukholwa kunamandla. Kodwa in this case uzama ukuvesa uthando lubalekile. Ku verse 1 ke uthi noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezeingelosi kodwa mangenalo uthando ngifana nethusi elikhencezayo. Zikhona ezabantu kodwa ezeingelosi ilento uPaul ayishoyo yokwenza ihaba to make the point ukuthi uthando lubalele libe khona noma kungathiwa kukhuluma ezama-angels akachaza ukuthi kukhulunywa ezama-angels. Ku Acts chapter 2 kwangakhulunywa izilimi zeingelosi. Lapho Paul ku 1 Corinthians chapter 14 uIsrael wayengahlulelwa ngezilimi zeingelosi wayezozwa izilimi zabantu zikhulunywa emagcekeni akhe ukuvesa uNkulunkulu useyabashiya uxabene nabo. Ngakho akusilive sileli likhomba ukuthi khona izilimi zeingelosi kodwa ke noma kungathiwa uNkulunkulu uyasinaka ngempela akuzonayo kodwa lezi zikhulunywa emabandleni ngoba nami ngangayikhuluma le yamsindo leyana oyiphinda phindayo ngangize ngizomfundisa mase ngibone ngathi ngiyiphinda kaningi ngibuye ngicabanga ukuthi konje ngingafaka ethini ehlukile abanye bangayisho. Isikhathi esiningi uyayifica emabandleni ziyafana leli mabayikhuluma zonke ngoba umunye wezwa lo aspice komunye obold aspice ngempela uzwe ongayijwayela imsindo kodwa akusizi izilimi akusisi isiphiwo sikamoya ongcwele. Sonke sadideka ngoba safica zenziwa zaqala ngo1906 ukuvela beyingekho ebandleni all along
and ingakuthi abazalwane bakhuleke kuNkulunkulu ngengqondo yabo, bakhulume ngezilimi ezaziwa abantu. Asikho nakancane isidingo sokukhuluma lemsindo le. 0861010 0861010 noma lapha ku 0737091991 073-709-1991. Sabona, siyakwamukela. Le ndaba yezilimi le iyaqala ngoba futhi nalo oyikhulumayo lona izilimi lezi akaze ngachaza ukuthi ubethini, ngoba usuke efikele uzochaza ngalo iBhayibheli, kodwa mase kwetiza bese thina usuke ekhuluma noNkulunkulu ngqo, ngoba uNkulunkulu naye ukhuluma izilimi. Mawukhuluma ngesiZulu uNkulunkulu akakuzwa, kodwa mawukhuluma ngezilimi usuke ukhuluma noNkulunkulu ngqo. uNkulunkulu uyakuzwa ngoba ulimi lwakhe lolo osuke ukhuluma ngalo. Athi ugula kanjani unomoya ongcwele, uyindaba ugule unomoya ongcwele, ngoba wena ngabe usiza abantu abagulayo unomoya ongcwele, abangasebenzi basebenze ubasize. Uhlupheka kanjani unomoya ongcwele? Hayi, ngivele ngidideke nje mina abafundisi abakhuluma la emsakazweni, ngivele ngidideke ngiphele abafundisi. Hayi, uDinangwe lo la eMakhabele eKranskop. Siyabonga Dinwanga, sikwamukele emoyeni sawubona. Baba umfundisi okhona, baba umfundisi inkosi, sasibonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Namhlanje ngingambone baba kakhulu. Ngajabula. Nginombuzo nje kuphela baba. Mina esafinthi ngafundisa ngamlelo uJesu njengenkosi nomsindisi baba, angifuni uqamba ngaphambi kwaNkulunkulu. Angikwazi ukukhuluma ngezilimi, but ngiyabaza abazalwane bekhuluma ngezilimi. In such a way ukuthi ngelinye ilanga ngaze ngaphatheka kabi ukuthi futhi ngisayele ngemuva, mina futhi angiyena umzalwane ophelele enkosini. Kuze kube namhlanje baba ngikwazi ukukhuluma ngezilimi. So umbuzo wami uthi, uma njengoba ngumzalwane ngisindisiwe impela, njengoba ngakwazi ukukhuluma ngezilimi, futhi ngamanye amazwi ngoba kunabantu abazothi futhi ubaba umyeni futhi hayi akapheleleke emsebenzini kaNkulunkulu uma engakwazi ukukhuluma ilanguage lama language akhulunywayo. So nje lokho baba ngoba ngine concern kakhulu ngoba akhona ama doctrines athi zonke izinto kaNkulunkulu kumele ukwazi ukuzenza. Yonke into ethinta nje uNkulunkulu, njengoba esho lo mama oqeda ukusenda ivoice note ephuma ukuthi futhi uma ugula wena unomoya engcwele, ugula kanjani unomoya engcwele, futhi kanjani unomoya engcwele. Zonke lezo zinto akhona ama doctrines asho njalo phakathi ngalo emoyeni. Amen. Amen baba umyeni. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Baba Nkosi nobaba ukho. Nkosi yami, sikhuluma nobani kuphi? Hayi, ngikhuluma noKhoza emalangeni endaweni yase. Umkhathini, ngicela umkhathini nje athi uphakamise izwi kancane uzokalela phansi. Yebo baba, hayi ngithi mina baba sekuyosiza yena futhi umkhwanaza afinda ngenelele, ngoba sikubuka la singasonti baba, kodwa sibuka ahamba umuntu namhlanje ngoba kuyisonto esontweni. Uyambona ngasathu ushukela insango yakhe, idamu lakhe lemgaqo. Nuzibuze baba ukuthi hawu uNkulunkulu wami kani kwenzakala. Sekuyosiza yena baba umkhwanaza, angibonge nje baba. Siyabonga fethu, baripota fethu umkhwanazi. Ikhona nensizwa yakambovu lapha eMasdale naye ngicabanga ukuthi ingamlekelela kakhulu umkhwanazi. Umkhathini. Bahlekisa abalaleli, siyajabula. Uthi Ndangomunye indawonye zincika abantu umoya ukwehla kwezwi liqondile, sikhohlwe amabandla ethu nezimfundiso zawo ezimiswe abanikazi bawo. Khuluma iqiniso lomzalwane uthi asibheke izwi liqondile, sikhohlwe ilamabandla aneimfundiso zawo nabantu abaqambile. Ingakho nje abantu bathi baye ebandleni likaKhoza ngoba uKhoza phela unebandla, so angayibekela imithetho yakhe mhlambe eminye naye imithetho ebandla likaKhoza.
umbuzo ukuthi ibandla likaKhoza likwisezulwini yini lishumayele izwi likaNkulunkulu noma lishumayele imithetho kaKhoza. Unonjabulo kaMwelase Mazibuko uthi amen bafundisi bami engibathandayo ngikhona ngapha eMlazi ngihleli nani lapha 0861010300 08611010 noma ku 079 073-709-1991 nangu uThembi kaDimba uthi hayibo baba umkhwanazo nakubika umlalelo uthi sanibonani bafundisi bami welcome back Mkhathini bengicela uMkhathini asiphe example yezilimi ayezisho. It will be inappropriate. Kodwa awuthi mfundisi ngiphawule kulokho okushiwo ubaba umyeni. Cha, umzalwane ongakhulumi ngeilimi uphelele. Even ngalesikhathi kusakhona lezange impela ke ilimi zama language. Zazi isiphiwo Paul uyasho ku 1 Corinthians 14 ukuthi ingabe bonke bakhuluma ngelimi, ingabe bonke baya prophet, ingabe bonke benza imisebenzi yamandla impendulo ukuthi cha. uNkulunkulu wayenika abanye isiphiwo anikeza abanye lesiphiwo abanye abanike lesiyana asikho isiphiwo wonke umuntu ayisithola futhi kungasimangazi bazalwane ukuthi khona iziphiwo ezinqamukayo ebandleni zikhona ezinqamukayo sonke ezivumayo njengalesiphiwo sokwazi ukubhala iBhayibheli angithi uNkulunkulu wanikeza uPaul noMathewu noMark noPeter isiphiwo sokwazi ukubhala izwi lakhe akekho kuthina manje othi unaleso siphiwo akekho obhala ngokwabaseThekwini chapter 1 ngokwabase New German no ngoba siyazi sesaphela leso siphiwo asibongele moyeni sabona Ngiyabonga kakhulu umngena yebo baba sikhuluma nobani kophi baba ukhuluma nomfundisi uAnel Kenham Anel la eThekwini baba ngiyaxolisa ukungena nje uhlelo leniselo phakathi baba ngilalele ngila emotweni ukukhuluma umfundisi lapha echaza ngokwe understanding nange experience yakhe while I'm not going to mhlambe ngiphawule directly entweni ayishiya but kuyake kube kuhle emhlabeni ukuthi sikwamukele ukuthi into osuke ungayiboni wena omunye ayibona akusho ukuthi ayikho kodwa wena you have not had the opportunity ukuthi uyibone so uma ngabe uthi izilimi azikho then you are basically saying lento abanye abayibonile ngobuningi babo futhi abaphilile kahle emakhanda mina ngedwa ngibone ngaphezulu kwabo bonke kubalulekile ukuthi sikwamukele njengoba nami ngikwamukele ukuthi kunabantu abangakwazi ukukhuluma ngelimi even in my church kunabantu abangakwazi ukukhuluma ngelimi ngeke ngibagwebele lokho and lokho akusho ukuthi umoya engcwele abanaye kodwa futhi I must accept iqiniso lokuthi according to my experience umoya engcwele uyakupha ukuthi ukhulume ngezinye izilimi and lokho does not mean ukuthi bangcono kudabanye but it means mhlambe khona abakubonile abanye abangakaboni akusiye wonke umuntu owathi nebona uJesu ezalwa wakwamukela ukuthi uJesu kodwa abanye bakubona lokho angazi noma mhlambe lokho engikusho kuyezwakala kuzwakala kahle impela kubalulekile ukuthi sihloniphe ukubona komunye umuntu mase sima ekutheni mina engikwaziyo yilo hayi ukuthi lokhu akukho because you might be surprised to find ukuthi njengoba ethe nje ngiye ngezwe comment ethi mina ngaze ngiyibone ingilosi mina I've seen angels not once not twice many times over and nginganikeza ubufakazi nabantu abanye mhlawumbe ukuthi balalele kwala eRedway who tell you ukuthi I've had cases where kufika abantu with cancer cases and I would see an angel standing before me and say no une cancer ngizoyithatha cancer isendaweni ukuthi and I would say ngithi bazalwane njengoba ngimile la naku ngibona ukuthi 1 2 3 4 ababonanga bonke but I saw and lo muntu aphile ngempela it does not mean ukuthi ongabonanga la khona and I cannot change lo ngabonanga but because I saw ngizokusho ngikubonile and kube nobufakazi ukuthi ngempela lento engiyishilo ngiyibonile so ngiyacela msakazi while sikhuluma ngempela sigade ukuthi singabhilitlishi okunye ngoba nami ngiyibhilitlishi uma uthi izilimi azikho but uma uthi azikho
because abanye bekhuluma ngazo, then it's almost like an attack. And ebandleni we don't attack each other, we love each other, we help each other. Ngikuzwa kahle mfundisi, kodwa ngicela ungabeki kuhle ngoba uhlele emotweni. Everything we say la emoyeni, we base it on scripture. Base we experience. And angithi experience is not important. Mhlamba ngikhuluma ngale ngelosi. I have never seen ingelosi enamaphiko and all of that, but I have seen incidences la ngabona umuntu where I believe that person or that incident may have been an angel, but angaze ngibone ingelosi enamaphiko ngalendlela ingelosi is described ngayo ezwini. That is what I meant, and I still maintain God can do anything. But asibiyele kule yelimi. Which scriptural verses are you basing into ukuthi nayi lento yelimi ikhona other than experience? Because experience can be deceiving. Ngiyabonga umusho njalo. Ngiyabonga kakhulu umusho njalo. All right, let us go back into the same scriptures that you were using. Number one, uma sikhuluma ake sikhulume ngelanga lethu ilanga lePentecost emhlazana ngcwele kuthiwa wehlele abantu. If you are through if you come through the scripture very, very, very slow, lithi iBhayibheli kwabonakala tongues of fire phezu kwabo, and uma beyichaza ngamanye ama-translation kuthiwa they were cloven tongues. Now by understanding isiSuthu angisazi, isiGreek angisazi, and there are many languages engingawazi. Uma umuntu ekhuluma phambi kwami ekhuluma ilanguage engayazi, I can never misinterpret it as ukudakwa. I will always misinterpret it as saying, hey, lo muntu ukhuluma into engayizwa ukuthi uthini. The fact that uma ngabe bekhuluma iBhayibheli bayakhuluma ngezilimi number one zabanye abantu, but then there is a language they spoke. Remember, at that time Jerusalem was a boiling point where people would come from all over the world, so they were not totally unfamiliar with other languages. Amanye ama-languages ayijwayele ukufika at that time of Passover, because wonke umuntu azocelebrate i-Passover, those who were converted and those who were Jews from other countries. And remember, Jews were coming from Uktunjwa in other countries, so they understood different languages, and other people understood other languages because of trade and other things. But uma ngabe bekhuluma, they spoke in languages ekwanga expectile ukuthi abantu abamaJuda they could speak in those languages, and they accepted and said naba bekhuluma indaba ezinhle zikaNkulunkulu ngolimi esinga mhlambe ngiyaphrase uma ngisho kanje ngithi ngolimi esingalindeli ukuthi ngabe bazazelaphi. Angikubambe njalo mfundisi, angikubambe njalo. I so wish ngabe ufone ele isikhathi sethu siyaphela manje inkonzo, but lento engikuzwa uyikhuluma manje basing it ezwini, ngikuzwa ukhuluma exactly lento ukhoza ayikhulumayo. Ngikuzwa wena nokhoza nezwi likaNkulunkulu enikhuluma into efanayo ukuthi these were languages abantu abangaphiwe, just as we were explaining it. But I hope some other time we'll be able to engage you. Mongathathi number yam, I really would love to engage you, because I really would love to hear a different opinion gepa based ezwini engekho based kwi experience nama feelings, because experience nama feelings will lead us astray. Ngicela sishiye lapho, ngishiye ngaleyo challenge leyo babukhoze lakho lokugcina. In fact angazi noma uresponda kubaba, but isikhathi sami sesiphelile. Briefly nje okokuqala ngifuna ukusho ukuthi abantu abamasithi zirongile masisho ukuthi abantu abayikhulumayo abasindiswe, ngasindiswa mina among them, futhi baningi abakhulile enkosini abawusizo kakhulu empilweni yami engibathandayo namanje. Last comment, uthando liya correct. Ma ucorrecta into akusikhona ukuhlasela ngenhloso yokudala disunity, inhloso yokulekelela nokukhulisana enkosini. Ngiyafisa umfundisi asithinde umfundisi 083 234 0154.
nasemva kohlelo ungayithola 0832340154. I love it Mesithola abefundisi who teach something different, because in that case sizovula izwi sonke basilungise lasilungiseka khona ngothando njengomusho umkhathini, nathi hopefully mesibabona belibona iqiniso bakwazi ukulungiseka. Mina nomkhathini sesithi khumu sekufike leso sikhathi luchaba liqesha asinshi nodwa, funda phela ukufunda iBhayibheli uzifundele ngokwenze njalo i-students kaMoya Engcwele, awusona i-students kaKhoza noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni, kepha i-students kaMoya Engcwele qobo lakhe. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto.